Eyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sitima Samamponi, babamkhulu mkhulu phakade, amen. Lezi ziqhwaga ezazikhonza labo nkulunkulu zazinamandla impela ukudida abantu umqondo, njengoba kuze kube namhlanje abantu abaningi basadidekile ngalo Jesu, ukuthi wafa nini futhi wazalwa nini, njengoba abaningi bazi ukuthi wazalwa ngayo phela uKhisimusi. Wafa ngawo ama-Easter kunguLwesihlanu, kodwa konke lokho kungamampunge. Lo Jesu okusuke kukhulunywa ngaye lana, uJesu oyisithixo sazo lezi zizwe ezazikhonza labo nkulunkuluwana, ezazingafunwa uye uNkulunkulu ongumenzi wemhlaba, uJehova phela. Lezi zizwe ezazithanda izithixo zagcine sezisikhandile esinye phela isithixo abasibiza ngaye uJesus Christ. Ngaso isikhathi saseRome kubusa yona inkosi uConstantine, lena phela eyakhanda yona inkolo yobuKristu. Lapho abadweba khona isithombe ababesusela emqondweni sensizwa enhle ezohlala esihlalweni ibe i-Son of Sun God, noma i-Son of God, leyo God leyo okuyilanga, njengoba i-Sun God kwakuyiye phela uMithras. Lesi sithixo esinguJesus Christ sasaqhubeka nawo umgubho wabo abezizwe, lona phela okuthiwa ngama-Easter, njengoba uJesus Christ wayesewuNkulunkulu wabo, emele lona phela ilanga eliwuNkulunkulu, leli elifa ngawo ama-Easter, ngokuthi phela liyashona liyoze libuye ngazo izikhathi zikaKhisimusi, lapho eliyobe selizalwa khona ilanga, njengoba nawo uKhisimusi bethi ukuzalwa kwakhe uJesu kusuke kukhulunywa ngaso lesi sithixo. Lezi zigebengu zakoRomu nakhona eBhabhiloni zenza umsebenzi omkhulu ukuba ziduse lesi sizwe sikaNkulunkulu. Yikho lokhu okwenza ukuthi khona eBhayibhelini kube khona oJesu abasolisayo ngezenzo abasuke bezenza eziphambene nabo ubuJuda, njengaye uJesu owayevubela amawayini aphuze adakwe, ekubeni phela umNazaretha akaliphuzi iwayini, lelo wayini elaphinde labizwa ngalo igazi lakhe, kuthiwa aliphuzwe ngalo iPhasika, igazi likaJesu, kanti kwakuyilo iwayini lomkhosi wakhe uNkulunkulu owathiwa uDionysus, kanye naye uNkulunkulu owathiwa uBacchus, kanye naye futhi uJesu oyisinothongo, othi umuntu uma ekushaya ngempama wobuye uphendule esinye isihlathi akuphihlize, uvumele isitha sikuxhaphaze ngayo yonke indlela, njengaso isiboshwa esisuke sinenombolo, lapho sibhaxabula esinye isiboshwa ebesizenza sengathi sinenombolo, bese sithola isijeziso sazo izimpama lapho sishawa singavikile, aqede sibizwe ngayo impatha. Kodwa ukhona uJesu futhi eBhayibhelini onomehluko kunalona engiqeda ukumchaza, uJesu oyiqhawe futhi oyisiqhwaga. Lowo Jesu oyisiqhwaga uzwakala ekhuluma amazwi athi, kodwa lezo zitha zami ezazingafuni ukuba ngibe yinkosi phezu kwazo, ziletheni lapha nizibulale phambi kwami. Kuyo incwadi kaLuke 19:27. Aphinde azwakale esethi, kepha uma unesikhwama sithathe, kepha uma ungenayo inkemba thengisa ngengubo yakho uyithenge. Kuye uLuka 22:36. Wayesiqhwaga impela lo Jesu, ngoba phela kwakuliwa kakhulu kulelizwe bengaphansi kwayo ingcindezi yawo amaRoma namaGriki. Abantu babebulawa kakhulu, bebulawa yiwona amaRoma namaGriki benqunywa, njengoba naye uJohane uMbhaphatisi wanqunywa ikhanda. Kanti naye lo Jesu oyisiqhwaga baningi abatshinga phansi ngenkemba
ngoba phela wayefuze yena ukhokho wakhe uDavide. Njengoba kuyena uMateyu 10:24 lapha ethi, ningaze nilokothe nicabange ukuthi nilethe ukuthula emhlabeni. Angilethanga ukuthula, kodwa nilethe inkemba yodwa. Ngize ukuzoxabanisa ubaba nendodana, indodakazi nonina wayo, nomakoti nomamezala, futhi izitha zomuntu kuyoba abendlu yakhe. Othanda uyise noma unina kunami akangifanele. Othanda indodana noma indodakazi naye akangifanele. Nongathathi inkemba yakhe angilandele akangifanele. Wayesho khona phela uJesu ukuthi lowo mzali oyobe enqaba nendodana yakhe ukuba ijoyine lo mzabalazo wakwa-Israyeli owawulwisana nawo amaGreki namaRoma, ngenxa yokuba eyithanda le ndodana engafuni ukuthi iyofela empini, noma ubaba oyosaba ukuya empini ngoba ethanda kakhulu indodana yakhe esele emuva ekhaya. Akamfanele lo Jesu umuntu oyigwala. Kuyo incwadi kaMateyu 10:34. Nakhona futhi lapho uJesu oliqhawe esuka khona eGalile esesondela phela eBethfage naseBhathaniya nasentabeni ekuthiwa intaba yeminqumo, wathuma amasosha akhe amabili ethi abahambe beye emzanini ongaphambi kwabo, lapho bongena khona bayothola ithole lembongolo liboshiwe elingakakhwelwa muntu. Uma kwenzeka kukhona obabonayo ebabuza ngaleli thole, abothi inkosi iyalidinga. Lelo thole lembongolo yilo phela angena ngalo eJerusalema egibele kulo, njengoba umlando sitshela ukuthi lowo Jesu akafanga. Ngalesi sikhathi bemufuna kwaphuma ivolontiya lensizwa eyayisencane eyamemezela ukuthi iyona uJesu. Yena uJesu waphuma ngalo ithole lembongolo, wakhala wemuka. Lowo Jesu phela wayenomama amabili. Umama omdala kwakuye uSalome, bese kuba umama wakhe okuyena owayengunkosikazi wesibili, uMariam. Kanti sikhona futhi esinye isikhwaka kuwo lo mzabalazo wakhona kwa-Israyeli nasePhalestine, kwakubizwa ngayo indawo eyodwa eyayibizwa ngegama elalithi iKhenani. Lesi sikhwaka kwasiphuma khona emndenini wakaMakhabheyasi, ogama laso ababesibiza ngaye phela uJudasi umsindisi. Lesi sikhwaka sakaMakhabheyasi sona sasiphila kudala kakhulu uJesu engakazalwa, isona phela sasiwumsindisi ngaleso sikhathi, silwa nabo abathumbi okwakuyiwona amaGreki kanye nawo amaRoma, esasishaya inkemba enenkosi phakathi, njengoba baphinde bazalelwa yena umsindisi onguJesu owayeshaya inkemba enenkosi phakathi. Ngalesi sikhathi sakhe uJesu kwa-Israyeli, abantu bakhona base behlukahlukene izigaba eziningi, njengoba kukhona wona amaFarisi, ama-Esenesi, abazilothi, amaJuda, kanye nawo amafrimentali ayeyizimpimpi esebenzela wona umbuso waseRoma. Kepha uJesu yena wayebaxwayisile ababemlandela ngezinto ezazizokwenzeka kulezi zimpi ababebhekene nazo, njengoba wayesebatshelile ukuthi isikhashana bembona, isikhashana bengamboni, kodwa yena uzobuya masinyane. Babe sebatshela izimpawu abafundi bakhe abazozibona uma esebuya. Wabakhombisa lona ithempeli eJerusalema ukuthi lapha kuyobhidlika akukho litshe elobe lihlezi phezu kwelinye itshe. Onke lamatshe akhe ithempeli ayodilizelwa phansi. Kodwa bona abafundi bakhe uJesu babelokhu bebuze njalo ukuthi tshele ukuthi konke lokhu kuzokwenzeka nini. Kodwa uJesu wayelokhu ebaxwayisa ngokuthi kumele baqaphele abadukisi abayoqhamuka nabo bezibiza ngabo abasindisi.
bayodukisa abaningi. Ngaleso sikhathi niyozwa ngawo amahemhem ezimpi, kodwa ningethuki. Izinto ezinjalo kumele zenzeke. Kuyoba khona nako ukuzamazama kumhlaba, kube nazo izimpi eziningi kulo lelizwe. Yilapho-ke niyobe senizingelwa khona, nibulawe, nizondwe izizwe zonke ngenxa yami. Ngaleso sikhathi abanye bayohlubuka kuloku kukholwa. Kuyoba khona nabo abaprofethi bamanga badukise abaningi. Kodwa lowo oyobekezela uyena oyosindiswa. Kodwa lapho nibona khona endaweni engcwele kumi isinengiso nencithakalo esashiwo ngumprofethi uDaniyeli, kobe sekonakele. UJesu wayesho khona phela ukuthi uma abezizwe beke bangena endaweni engcwele, ekhuluma ngabo ababenjengabo oPhawuli, yilapho kuyobe sekumoshakale yonke lento yombuso kaNkulunkulu. Njengoba phela yena uPhawuli wayisuka khona eRoma, uyena lona uJesu ayimbiza ngaso isinengiso nencithakalo. Yilapho uJesu abayala khona ukuthi abaseJudiya komele bebalekele ezintabeni. Oyobe phezu kwendlu angabe sehla uyothatha utho endlini yakhe, nosensimini angabuyeli endlini yakhe ayolanda utho. Asazi kuyoba buhlungu kangakanani wesifazane oyobe encelisa. Khulekani ukuba ukubaleka kwenu kungenzeki ebusika noma ngeSabatha, ngokuba lapho kuyaba khona usizi olukhulu olungakaze lube khona kusukela ekuqaleni kwezwe kuze kube manje, ngeke futhi luphinde lube khona. Uma lezo nsuku zingafinyezwanga, bekungayosinda muntu, kodwa ngenxa yabakhethiweyo lezo nsuku ziyawufinyezwa. Wayebaxwayise kanjalo uJesu ngempi esazosuka lapho athembisa ukuthi uzobuya ngayo leyo mpi, eyayiphakathi kwabo abakwa-Israyeli nawo amaGreki namaRoma, abazilothi, abaFarisi, ama-Asenes, kanye nawo ama-Freementali ayeyizimpimpi zawo amaRoma namaGreki. Esehambile yena uJesu yaqhubeka ingcindezi, ikakhulu kuso isizwe sakhe uJesu losekwasasibizwa ngokuthi ama-Asenes, okusayiwona amaNazaretha, ayebuye abizwe ngawo amaKhomrani. Lolu bandlululo nengcindezi aphoqelela ukuthi bagcine bephumile eJerusalema, benza lokhu ababekuyalelwe uye uJesu ukuba bebalekele ezintabeni nasemathafeni, lapho bafika khona bazilimela, baphuma ngaphansi kwengqilazo yawo amaRoma. Lokho kwaphathanga kahle amaRoma, njengoba ngawo unyaka ka-66 AD inkosi uHerodi yabahlasela. Waqala kwafezeka zona iziprofetho zakhe uJesu, kodwa inkosi uHerodi ayikwazanga ukuthi igcine ibanqobile bonke. Impi yabuya futhi yahlasela ngawo unyaka ka-68 AD. Kwabonakala ukuthi le mpi ababebhekene nayo abantwana bakwa-Israyeli yayinzima kakhulu. Ngawo unyaka ka-68 AD ehluleka amaRoma ukubaqeda laba bantwana bakwa-Israyeli, amaNazaretha. Yilapho kwaze kwalandwa yena uGeneral Paul Titus Flavius Vespasian, oyisiqhwaga esikhulu sakhona eRoma, undunankulu wakubo lobuya bukhosi obabukhulukazi, owayekade esuka khona eScotland ngayo lemisebenzi yakhe yokubulala. Wabe sethunyelwa ngokushesha khona eJerusalema ukuyoqeda ngalaba bantu abangamaNazaretha, kanye nakhona eGalile lapho ababetholakala khona. Nangempela uPaul Titus wafike wacoboshisa ngempela, ebajuqa abanye ebabethela khona eziphambanweni, befe kancane kancane. Kwathi makubonakala ukuthi uPhawuli lona uyanquma ngempela, wasuka enye indoda eyayicebileyo lena phela kwethiwa nguJosefa wase-Arimathiya, wakhona kwa-Israyeli, owasebenzisa khona ukuzincengela kuye uPhawuli lona kuze phela naye anganqumi.
Lo Josefa wase-Arimatheya wayeyiqili elalilikhulu kakhulu ngoba wakwazi ngisho ukuyozincengela kuye uPawuli. Wabethe zibiza ngaye umprofethi, wathi, "Ndaba ezitha, njengoba ulapha mina ngumprofethi. Bengazi impela ukuthi uzogcina ufikile kuleli lizwe uNkulunkulu umtshelile ngawe ukuthi wena uyinkosi yamakhosi. Uwena ozophatha leli lizwe jikelele. Ufanelwe ukudunyiswa, unguye onguye." Amthokozisa lawo mazwi umpostoli uPawuli ukuthi ngaze ngamthola umuntu ozongisebenzela ozoba yimpimpi yami. Phela uJosefa wase-Arimatheya wayeseprofetha kona ukuthi umpostoli Pawuli uyena uJesu usebuyile. Njengoba phela uJesu wayebathembise ukuthi uzobuya ngalesi sikhathi salezi zimpi, kodwa bafa abaningi. Akazange abuye lo Jesu noma wabaleka ngalo lelatho lembongolo. Njengoba kwaze washawa wona unyaka ka-70 AD eqhubeka amaJuda bewabulala ngesihluku. Namanye abaleka azabalekela khona olwandle ngazo izikepe. Bawajaha baze bawafica phakathi olwandle. Babe sebeketula izikepe zabo bawashiya kanjalo afela emanzini. Lo Josefa wase-Arimatheya owayeyisigebengu esasihamba naye phela uPawuli sebengamathe nolilo. Uyena ohamba manje emkhombisa lonke izwe. Ilapho ayehamba khona ebona abantu ezigodi ngezigodi bebulawa yiyo impi yaseRoma. Ilapho aze abona khona nobhululu bakhe abathathu ababelenga esiphambanweni, wabadabukela. Ilapho aphuthuma khona waya kuye uNdabezitha onguPaul Titus, wayomncenga ukuba ukhona obhululu bakhe abalengiswe ngephutha. uPaul Titus wathi kabakhululwe, kodwa ngebhadi ababili bafa kwasinda oyedwa. Le mpimpi enguJosefa wase-Arimatheya yagcina isigqugquzela kuwo amaJuda ayesesele ukuthi umndeni kaPawuli phela ungonkulunkulu, njengoba wayesethathe nazo izithixo zakhona eRoma ezozifaka lapha kwa-Israyeli nasemathempelini akhona lapha kwa-Israyeli. Njengoba wayesezizuzele khona isikhundla, waba umbhali wayo inkosi ephinde ebe huye utolika. Njengoba phela wayehla enyuka kwa-Israyeli ebuye ekhona eRoma, efuna phela khona ukuphila kahle nokusindiswa phela ekufeni. Kodwa amanye amaJuda ayengakuthandi lokhu, engakuvumi futhi lokhu kwalezi zithixo ezazifika naye uJosefa wase-Arimatheya. Base bebona kahle abakwa-Israyeli ukuthi sekuyiwo lamagama kaJesu ayewashilo ukuthi mhlana bona amanyala nencithakalo khona ethempelini kaJehova kuyobe sekuphelile. Nangempela uJosefa wase-Arimatheya wahlomula, njengoba wagcine eseshadiswe naye udadewabo kaJulius Caesar, wabe eseyangena emakhathini. Ilapho ayesesebenza khona kakhulu nokukhulu ukuthembeka lokhu, njengoba waba yingxenye yokuba kusungule incwadi yomthetho entsha ukuze phela kucindezelwe kuphinde kuthunjwe la engcosana yamaJuda eyayisasele kuze igqilazwe. Lo Josefa wase-Arimatheya naye wayesengenele bona lobu bugebengu bakhona eRoma bokuba namagama amaningi. Njengoba nalo leli gama elithi unguJosefa wase-Arimatheya kwakungamanga. Lawo manga phela abhalwa huye lapha eBhayibhelini, njengoba wayesewumbhali eqhubeza lona phela iBhayibheli kulo iTestamente Elisha. Njengoba nayo incwadi kaMakhu yabhalwa huye ngawo unyaka ka-70 AD. Leli gama lakhe lokuthi unguJosephus
wase-Arimathiya. Igama lakhe kwakunguJosephus kaMatiyasi onguyise, kodwa wabe selishuna leli gama ukuze adide umkhondo, njengoba elinye igama ayelisebenzisa uma esenza inkohlakalo yakhe wayezibiza ngaye uMantinus, abuye azibize ngaye u-Arius, abuye azibize ngaye uCalpurnius, abuye azibize ngaye futhi uPiso ukuze imigilingwane yakhe izophelela kahle. Nayo futhi incwadi kaMatewu yiso lesi sigelekeqe esifocus esayibhala, njengoba wabhala ngokuthi ngokukaMathewu, okusho ukuthi le ndaba yayizwakale ngoMathewu. Kodwa kwathi uma kucingwa kwatholakala ukuthi lowo Mathewu akaziwa muntu. Kwangathi le ndaba iyafana nendaba kaNdebenkulu owayephinde azishintshe mayifika kwenye indawo eyokwenza ubugebengu azibize ngoMr Mlomo. Lolu chungechunge lafika kuye unyaka ka-73 AD, lapho uPaul Titus ahamba khona esebuyela eRome ngenxa yako ukuthi phela inkosi yakhona uKing Nero wayeseshonile. Kwasekuthi uPaul njengaye owayeyindunankulu yakhona kwakufanele ukuthi azothatha ubukhosi. Esikhundleni sakhe ayisishile nakhona kwa-Israyeli sobundunankulu sathathwa undodana wakhe okunguTitus. Phela lezi qhwaga zamaRoma zazisebenzise bona ubuchule bokuthi bethumbe nawo amakhosi akhona kwa-Israyeli, njengoba nayo inkosi uHerodi base beganiselene nazo lezi zizwe zamaRoma zasebukhosini bakhona. Asazi noma-ke uJesu wabuya ngempela yini wazolanda imiphefumulo yalaba bantu abafa kulezi zimpi njengako kubathembisa ukuthi uzobuya ngazo izikhathi zama-70 AD. Kodwa ngebhadi le ndaba eyayenzeka lapha ngalesi sikhathi sama-70 ADs, ukhona umuntu othi kwakukhulunywa ngaye ngeminyaka yama-2025. Sekuyena manje othi ulinde uJesu. Kodwa kwakuthenjiswe wona amaJuda ngalesiya sikhathi sezimpi ukuthi ngemva kwayo impi ka-70 AD uzofika lapho uJesu. Zivuse zonke izizwe zakithi zisebuthongweni ngegama lenkosi. Yaguqa lapho igumkelela mzula amafutha omkovu 20 omnesoka phakade. Amen.